Sanibona niningelelayo Thuso Moloi. Namhlanje sila Mphe Centre sihlangene la nobhuti wami uzosi-introduce ukuthi ubani igama. Bhuti wami ubatshele nje kancane ukuthi ngubani. Sanibonani. Igama lami nguSamuel Ngakamlambo, ngiqhamuke eBergville esigodini saseDukuza. Ngiliciko ngisho inkondlo bangibiza ngeqhude losonkondlo. Awu, Wenkondlo, ushaya iy'nkondlo wena nje osenza ukuthi sizimizwa esingayijwayele. Ya impela ngiyatofoza nje lapha Isiphi amabhathini? ngichofoza. Usuka ngakuphi bhuti wami? eBergville esigodini saseDukuza. Usuke edukuza. Khona la eduze, angithi khona la eduze nje edukuza. Semoyeni la. Isemoyeni la, iseduze nje ngala isandla enzansi. Hhayi, alright mfowethu. Hhayi, njengoba sihlangene nje namhlanje ushayela yiphi yona inkondlo? Kulezi zinsuku nje za-December mfowethu mina ngithole uthando lusha. Mhlampe nje sengenza nje ukuthi ngithi leli ncwadi yothando dear themba lami, mina ngikuthanda ngothando lakudala, masidle koludala silalele abadala nowasidala. Uthando lwethu ludala senesivukele esingapheli, ngicela ungasilaleli kwazi ukuthi nginothando lingapheli, ukuba nawe angikudeli emqondweni wami awupheli. Uyababona bona baphela amandla bandla ibandla, uthando lwethu limandla. You give me the light, kuvele kube bright indlela engikuthanda ngayo, akusekela ngisho ithathi. Ungakafika empilweni yami bekuthathi, bengathi ngisephepheni ngibhale imetithi, kwase kufika wena kwase kubalithi. Ukushona kwelanga ukuphuma kwelanga ngihlezi ngicabanga but it's over, vele ngathi baby come over, it's not over. Cha kulona uthando lolu udliso themba lami khuluma iqiniso, ake ngibambe kanje. Mfethu ngoba usazokuyisho futhi mase sesikhona la. Hayi ngiyabonga nje mfowami ukuthi ungingezelele ithuba. Sifishane kakhulu nje namhlanje. Angithi baningi abantu bagcwele namhlanje. Sihlangene singamaciko ongazi nje sihlangene la Mphe Centre singamaciko okhahlamba. Sonke la sizo-enjoya kahle kahle. Khona osonkondlo, khona nabaculi, khona wonke umuntu kahle kahle. Sibonge-ke na Mphe Centre ngithi ukuthi isilandile namhlanje sakhona sala. Basinikeza indawo ukuthi sibe khona ngithi. Hayi ngibonge bhuti wami usuzoyishaya kahle inkondlo yakho. Sebe khona nabanye njengoba sisabalindile abasazofika abanye. Yebo mfowethu impela, kodwa ngaphambi kokuba-ke ngisuke ngizacela ukudlulisa nomlayezo. Ngithi Iqhude Losonkondlo likhona ku-Facebook, ipage Iqhude Losonkondlo SA. Ngiyatholakala enambeni 076 601 9941. Ake ngiphinde 076 601 9941. Ngibonge kakhulu mfowethu ithuba. Hayi sebezokuthola-ke nimfollow-ke njengoba nimzwile ukuthi sekhona ubhuti. Imfollow nishare ney'nkondlo zakhe kubona WhatsApp. Hayi ngibonge bhuti wami. Shap. Yeah. Sure.